tell you now today, there is no upholding of the constitution. There is no upholding of the democratic practices. There is no upholding of justice for you to keep me in prison on the solid basis that I missed time yesterday. And you come here, you do a Stalingrad, an old tactic of delaying the court so that I can be kept inside. I can tell you now, record it. I will preside over this country. I will the government over this country, and age is on my side. Sorry, no. Khuluma breakdown ngelinye ilanga breakdown kuyomele kusukuma abantu abaneqiniso basho ukuthi breakdown siyabonga mfowethu into enzela isizwe breakdown siyabonga uma nomuntu kuze kube sekupheleni breakdown umile nalomfana exoshwe eqenjini ngo-April 2024 umile breakdown nalengane izimo zingavume namanje niyabona ukuthi enkantolo akho umuntu not a single member of the MK Youth League lena is ayiqala phansi yayikadingekho not a single member of Zuma President Zuma's supporters lona wayekade emlwela lokhu njani kuyi-July unrest kuze kube manje ingane imiyodwa nayo ingane imiyodwa ayinabo ngisho abammeli under the umkhonto wesizwe brand and part and the supporters nayo ingane yena niyazi kahle ingane niyazi kahle isebenzele igijimela umkhonto engaseyilutho namhlanje nayo ingane ehlukumezekile ingane engazona ukuthi iyaphila eneqenjini bonke abantu abadlutshizo negazi abanama payroll abahola abahlele eParliament ngifuna ndazi ukuthi nayo ingane eyasebenzela umkhonto nayo ingane yakhankasela umkhonto igijima ingalali igijimela iqembu lenu njoba senidla nina bonke abahola abanama payslip abhala umkhonto wesizwe party nayo umholi womkhonto owalwa kuyisikhathi singavume kulelo President Zuma when there was nothing to benefit to fight for President Zuma when it was not fashionable to stand with President Zuma lengane yahamba but namhlanje imiyodwa enkantolo kulungile masosha omkhonto kulungile balandeli bomkhonto kulungile ma members of parliament omkhonto wesizwe lanini kahle niphile kahle abantu abasebenzela umzabalazo behlukumezeka la bahlukumezeka khona akulungile bafowethu kulungile. Mr. Kanyele, the matter is adjourned to the 12th of March, tomorrow, for the inquiry in under section 1767 of Act 51 of 1937. The accused bail remains provisionally counselled and provisionally forfeited to the state. The accused is in custody with no bail. Yeah. Yes? Can I say something? Yes. Thank you very much. I want to direct what I'm going to say to the prosecution. I want to tell you, I'm going to lead this country. I will become a leader in this country. And under my leadership, there won't be such individuals who lack professionalism, who are driven by racist tendencies, who are backward in terms of thinking. If you'll be dead by that time, I will preside over your children, your family, your loved ones, and your kind. And I will take